Hi guys. Namhlanje semfuleni. Sinibonisa umfula namhlanje guys, sinibonisa umfula. Semfuleni namhlanje. Siyobona ukuthi zikhiphani ngalena. Basiphetheleni bafethu, nayibona leyo nto. Kanjani baby? Siyodweba amafishi guys. Ah, asinayo into yokudweba. Siyabamba ngezandla. Akeke. Ifishi azibambeki ngezandla. At least if at least ukuthi asinenethi. Zoyijampela ingena apha emanzini. Ithi ngqi. Ayibambeki ifishi ngezandla guys tu. Ayibona leyo nto, but ke siyozama inhlanhla. Or kanjani baby? Eh. Siyozama. Sabuya nayo mina owinile. Hayi, Uthe ayibambeki. It means ibanjwe ndim kaloku. Ah, akuthi ayibambeki. Hayi, senze ividiyo sibone ubani uyibambayo. If iyabambeka, but I don't think ifishi iyabambeka. Le emakhaya la. Ndakhe ndazama sasemncane ngahluleka This guys. is land pit fish zama. Lona uhambo ke, silithatha lolu hambo lolu. Siyofika le. Sibone ukuthi sohlangana nani kulo mfula esiya kuwo. Cofa le sikhumile. Sohlangana nalo mfula esiya kuwo guys. Yebo leyo nto. Masigebengu sila. Manje ngifaka phambili. Hayi, faka phambili. Ngeke into epinka kakhulu. Ayila phambili. Lesi esayidini ekhaphuphot lengabesebenzi. Amathishu. Siyabangena ke guys manje, siyabatsenelela. Siyababona izinto abazalana ke guys. Nazo zinhle indlela yazo. Into mifuna sekule ntaba leli ngathi ayi cha ngeke ah. Sofika sinjani ndaba? Sofika sikhathele phela. Kude even nasemfuleni kude. Sathenga amazimba. My friend usirobhiwe guys. R2 into Rand enga. into le. Sikwi-date yasemakhaya ke la. Picnic date. Sikwi-date yasemakhaya guys. Kwi-date yasemakhaya. Kudala ke mesi masibuye masinuka so masibuye down. Nje mihlala la. Ihlala ngapha. Sikwi-date yasemakhaya, i-date yasemakhaya guys ke. Udla noma yini ovikela kuyo cause into ezifensi azikho apha. So sidla le sibone ukuthi yiyo. Jonga intaba zala zinhle njani guys. Yizo lezi ya. Sinibonisa i-view guys. We make a content for you. Ukuthi ni-view, ningakhohlwa like and subscribe, ni comment, ni share. Babonise i-Eastern Cape kwindawo ezahlukahlukene, but thina sise-Sterkspruit lana sikhona currently se-Kroomspruit. So ziyatshintsha tshintsha ke, Master Steke khona, isiteke khona, iPhelandaba khona, iNondundu khona, imishini khona, intaba mhlophe, ziningi nje guys, but ke manje sinenzela i-vlog most of the time sila eKroomspruit, la kuseKroom ke guys, la silusa apha noMsuthu, lusa iinkomo. Yabo, zizoya ngayo yabo, la baza laphaya yibona abazozenza ngcono. So abantu asihlabani bebaso. Hayi. Guys, elinye iside ke leli laseTrom leli. Besifuna emfuleni but umfula ngala ukude kakhulu. Akude kakhulu nani yathi ngizumile. Oh, le akude njani? Angeke ah. Uwo lo. Kude kakhulu umfula ngala. Akude kakhulu angeke ah. But umoya wala ubetha kamnandi. Sometimes. Xa ungafika lo ufika la ubani le? Yabo siphuma. Usebenzani? Umuntu uzumile. Guys, nayazi i-roots, nansi i-roots. I-roots le. Uyatyiwa ke isikhathi sakudala manje hayi. Ayikavuthwa. Ibolile. Hayi, ya-last year le. Hayi guys, ifelile indaba yethu kuyale emfuleni, failile, mission failed. Because you, hayi ngeke. Besides, bude.